umuntu omnyama akaziphathele lizwe. Lezi ivakashi zethu zafika zivakashile zangabe sahamba. Into yokuqala ezayenza ukuphuca amandla emakhosini ethu ukuthi abuse lelizwe. Aveza into okuthiwa uhulumeni fanele kuphathe uhulumeni, kusho ukuthi izwe lathathwe ezandleni zamakhosi kwanikezwa abantu okuthiwa abakahulumeni. Angazi ukuthi kusho ukuthini lokho, nami ngazalwa kuthiwa khona uhulumeni owesatshwayo. Amakhosi ayephethe lelizwe nanamhlanje awanalo izwi lokuphathwa kwezizwe zawo.